Sanibona, phinde nginibingelele nje futhi namhlanje ngaleli thuba ngamzuzu ngaleli hora. Socela nje isihloko sithi isikhathi sakho imali yakho. Isikhathi sakho imali yakho. Ngiyazi bantu bankulu lapha emhlabeni kumele sazi ukuthi sazalwa sihambaze futhi sihamba sinjalo. Singaboni ngoba nakho uma usufihlwa ugqokile nani ufihla nengubo Nkosi yami entsha le yakwa Home Choice nani vele lezo iy'ngubo ziyodliwa iy'ntuthwane laphayana ngaphansi komhlaba, ngoba usuke usuzibona nje umzimba wakho, ubone futhi umngcwabo wakho, ubone abasuke bekhona, ubone bonke abakhalayo, ubone bonke abazenzisayo nakho konke okusuke kwenzeka. Okuyilapho uthuka khona isimanga ukuthi hawu, kanti impilo ikanjena, hawu kanti bekumele ngenze njena, hawu kanti bekumele ngibhabhadizwe. Amehlo akho avuleke ngesikade selingasekho, seliphelile ithuba, ngoba ukuphenduka kunganene kwethuna, hhayi ngalena kwethuna bantu baNkulunkulu. Inkosi ehlakaniphe kakhulu yakubeka ukuthi konke isandla sakho esikufumanayo ukukwenza kwenze ngamandla akho, ngokuba kho umsebenzi nakucabanga nakwazi nakuhlakanipha endaweni yabafileyo lapho uya khona umshumayeli. Masikhumbule njalo ukuthi singabantu njengoba safika singaphethe lutho, kanjalo futhi asinalutho esiyakuhamba nalo. Kwayilokho okusebenzele lapha emhlabeni iyona nto nayo, lo oyisebenzele iyona nto nayo eyimali yakho. Imali yakho onayo eyigugu isikhathi sakho, lokhu kubhalwe in caps. Isona kuphela esiyigugu lakho. Umbuzo uthi-ke wenzani ngemali yakho? Uthatha imali yakho uyispende ezintweni ezingeke zasisiza ngalutho? Uthatha imali yakho uyispende ezintweni ezizokusiza ngotho? Uthatha isikhathi sakho uspenda ezintweni ezizoba yigugu ezithenini zikwakhela indlu yakho ngale kwethuna, noma uthatha isikhathi sakho uyasimosha? Ngabe uyasithengisisa yini? Uthengisa ngaso mahhala, cause if uspend isikhathi sakho usithengisa ngaso mahhala ungazuzi lutho. Ngoba nesisho siyasho ukuthi isisho sesiZulu siyasho ukuthi isikhathi siyimali. Time is money. Athi u-Isaiah 55, niyichithelani imali yenu kukho okunganelisiyo nalokhu okungesiso isinkwa na? Singabantu sidukile kakhulu bantu baNkulunkulu ekuchitheni isikhathi sethu. Ngabe usemsebenzini ogqilazayo ongeke wazuza lutho ngawo? Ngoba unjalo awubhalisiwe, ngeke uze uthole ngisho impesheni le. Okunye sichitha isikhathi sethu ngokulala, ngoba umoya wokuvila isithi siyawuthanda khona sizoqhubeka sikondle bese sikuphimisela njengokuchephisi ongasenashukela ngelinye ilanga. Kube sebudlelwaneni umuntu athi sino-10 years eminyaka sithandana, kodwa kwaphela ngazuthi 10 minutes qha. Uqhube isikhathi nasemndenini oyibonayo ukuthi ayinendaba nawe, nempela nakubantwana abayokuhlubuka ngelinye ilanga. Usiqhubaphi isikhathi sakho? Uthengani ngemali yakho? Kuliqiniso ukuthi masikuthande konke kubantu baNkulunkulu, kodwa singabeki izinhliziyo zethu kukho, ukuze singeze saziphoxa thina uma sekujika amatafula ngelinye ilanga. Azi njalo muntu kaNkulunkulu ukuthi isikhathi sakho imali yakho. Umbuzo kumele siyibuze wona nsuku zonke ukuthi ngabe usalelwe imalini emgodlagodleni wakho? Izokwanela yini ukuthi uthengisise konke okudingayo na? Ngoba umele ukwakha indlu yakho yangalena kwethuna, ukuze ungeke walamba, ukuze ungeke wahambaze futhi waba lusizi, wagodola ngaleso sikhathi. Ngiyazi ezindleleni zenyama bantu baNkulunkulu, ezindlebeni zenyama konke lokhu kungwangala, konke lokhu amanga, konke lokhu yinto nje. Kepha uzobe usuweda ngomhla wokuphela nokwembula kwawonke amaqiniso, ngoba ulithandanga usaphila. Ngaleyo ndlela akekho ongakuphoqa ukuthi ulithande ngenkani, kukuwena. Nguwe kuphela ozikhethelayo kukona konke. Ngakho-ke ukhethani. Isikhathi sakho siyimali yakho. Uthengani ngesikhathi sakho? Uthengani ngemali yakho? Wenzani ngalo mzuzwana obusiswe ngawo ukugcina? Wenzani ngalo 24 hours wanamhlanje? Wenzani ngalolu suku? Uyaqhubeka nezinto ezingeze kusiza ngalutho, noma uyathengisisa uzilungise ngoba uKristu uyabuya uzolanda ibandla lakhe? Sona ngalo myalezo ngaleli thuba ngalo mzuzu nangaleli hora abantu baNkulunkulu, ezinkulu ezimnandi izindaba zombuso wezulu zithi bantu phendukani, ngoba umbuso wezulu ususondele. Nihlengwe, nisindiswe, nibhabhadiswe, ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufikile. Ukufa kuseduzane kakhulu. Okungakumuka leli thuba, ukufa kuzokuphuca le madlana onayo, ngoba awuthengi ukuphila,
kepha uthenga kona ukufa ngezindlela zobumnyama ozihambayo, uphuzo olunamandla oluphuzayo, izidakamizwa ozithathayo, ubufebe obenzayo, amanga owaqambayo, ukungakholwa, ngoba ukukholwa kukuhambisa ezindleleni zikaNkulunkulu, kodwa uma ungahambi ngazo awulaleli, awukholwa. Ngaleyo ndlela uzithengela ukulahlwa lapho kukhona ukukhala nokugedlezela kwamazinyo. Sona namuhla abantu baNkulunkulu, ngalesi simemo sokusebenzisa isikhathi osinaso, sisebenzise ngobuhlakani, esikuthola ngokwesaba uNkulunkulu umdali wamazulu nomhlaba. Siqonde konke bese siyadeda ebubini. Ngakho-ke sisebenzise ngendlela efanelekile eyokuzuzisa okuhle ngomhla wokuphela, ngokuba nempela sisekupheleni bantu baNkulunkulu. Phendukani nikholwe ngokweqiniso, isikhathi siseduze, ukuze ungeze wazisola ngomhla wokwamukeliswa okwaphakade, ngoba leyo kwamukeliswa kona kuzobe sokwaphakade. Whether ukulahlwa kuzobe kokwaphakade, whether ukuphila kuzobe kokwaphakade, noma yini kuzobe kungeyaphakade. So kukona konke bantu baNkulunkulu, masiphenduke sifuna ubuso baNkulunkulu. Sithengisise isikhathi singathengisi ngaso, siphelile isikhathi bantu baNkulunkulu. Lezi nje elinye icule esinalo enkonzweni. Umusi usuphelile, nencwadi sivaliwe. Mayingavala incwadi yakho ungakalungisi ubhala kufanelekile kuyo. Sekusikhathi sokwahlulela manje. Sesifikile bantu baNkulunkulu. Sesifikile isikhathi sokwahlulela. Yabo labantu abahlezi bethi uyangahlulela musu ungijaja, libe lothi ngiyafeba, libe lothi ngiyaphuza, libe lothi ngenza ukuthi nokuthi. Ngiyangijaja nani. Lalela-ke, liyeza-ke manje ijaji langempela. Useyeza-ke manje umuntu osezokujaja, akujaja kufake laphaya kwalasha. La khona ubulibela uthi uyajajwa wena kanti ubutshela iqiniso ubusizwa. La khona ubukade uthi wena uyajajwa kanti usizwa wena ukuthi ungayi lapha ekupheleni kwakho nasekufeni ongunaphakade. Seliyeza-ke manje ijaji langempela, because abantu into abangayi-understand ukuthi ijaji umuntu ozokunikeza into eyisigwebo. Fana nathi lapha emhlabeni bantu baNkulunkulu. Uyabona umuntu obozokuyala njengomzali ethi yeke ungitshontsha. Akakujaji lo muntu, usiza wena ngoba uyazi ukuthi ejele masufika lapha phambi kwemantshi uzothi manje uyisela wena 25 years ejele. Uzothi uyafika lapha ejele ngoba umdlwengule baqale ngawe bakudlwengule lapha ebheki yakho. Ukuthi umuntu wesilisa umuntu wesifazane ubani uzodlwengula uzowenziwa lento bekade uyenza. So bantu baNkulunkulu, njengamanje into emele siyazi siqonde ukuthi sesiphelile isikhathi, suphelile umzuzu, seliyeza ijaji langempela. Bonke amaqiniso kade edlulisa kuwe, ade edlulisa ngama-post, edlulisa ko-TV, ngo-channel of faith odumisa, edlulisa ku-TikTok, ku-Facebook, ku-Instagram, ku-YouTube, edlulisa ko-WhatsApp, edlulisa ngephi. Wena wakuthatha njengokudlala, wakuthatha njengomsangano, wakuthatha njengokuthi uyahlanya lona avele sidina njalo nje yena uhlalela ukuthi atshela abantu uzenza ikholo elikhulu nani. Liyeza-ke manje ijaji langempela. Liyeza-ke manje. uKristu kade ummeli, kade simela. Esho njalo incwadi kaJohane ukuthi sinommeli uJesu Kristu osimelayo phambi isihlalo sikaNkulunkulu. But nje manje sesisukile-ke manje esihlalweni. Usezowahlulela. Ngobani? Ukuqhubeka ukwenza isono, ukuqhubeka umkhande ngamatshe lawa ekhandwe ngawo kwaseqaleni. So ukusifela kwakhe it's like akubanga ilutho. So namhlanje abantu baNkulunkulu kubalekile semqoka. Ekumele sikwazi ukuthi isikhathi siphelile. Selifikile ijaji. Usefikile uJesu. Uzowahlulela wonke umuntu njengokomsebenzi wakhe. Incwadi esambuliso ongalungile ahlale njalo engalungile. Ongcolile akayingcolise njalo, ongcwele akayingcwelise njalo. Ngokuba bheka ngiyeza masinyane nomvuzo wami unami kumnika yilowo nalowo njengokomsebenzi wakhe. Njengokomsebenzi wakhe. Njengokomsebenzi wakhe. Imiphi imisebenzi yakho? Liyakade utshelwa ngayo ukuthi ungayenzi, waqhubeka wayenza ngenkani uthi uyajaja. Liyeza-ke ijaji langempela. Iyiphi imisebenzi yakho? Iyamanga, yenkohlisi, ongakholwa, ongayi enkonzweni uthi hayibo phela kumele ngiyosebenza, kumele ngenze ukuthi ungaligcini usuku leSabatha, ungalingcwelisi.
udle noma yini. uNkulunkulu athi akakufuni lokhu ukudle ngenkani, uthi uNkulunkulu ungahambi kule ndlela uhambe kuyona ngenkani. uNkulunkulu athi ungenze kanje wenze kona ngenkani. Selifikile ijaji, sefikile umahluleli. Bantu baNkulunkulu, phendukani musaphila elinye ithuba, ngoba lihle ithemba kwabaphilayo, ngoba sangathola ukuphila okuphakade. Nkosi ibingelele ubusisi ngelihle igama, Nkosi Jesu. Manje usiphathe. Amen.